Nginibingelele nonke babukeli bethu bakaDukuza TV. Ngithemba ukuthi wonke umbukeli uyaphila. Kuphumlano kaMhlongo. Njengoba nazi ukuthi kaDukuza TV inilethela indaba ezinohlonze nenosizo labantu. Kunodaba ke la esinilethela lona laseBhalito kunenkinga la ye-restaurant thizeni enokuphatha kabi abasebenzi ibakorobhise phansi ibakhiphise izinto ngama-toothpicks phansi ibabize nangamaganyana athizeni. So sike sathi ukuxhumana naye lo okunikezwa yena lezi insolo zokuthi unokuphatha kabi abasebenzi. Ke saxhumana naye oyinkosazana noma umuntu wesimame waseNdiya abambiza ngokuthi uyi-general manager kule restaurant ekuyona eBhalito. So ubesinikeze usuku lanamhlanje okulesibili ukuthi singalihlela usuku ukuthi sihlangane naye. So besafisa ke manje ukuthi sinababukeli babone simfonela sibone sizokuthi appointment isamile njengoba injalo mase siyahamba ke siye silibangise kuyena eBhalito siyokhulumela iside labasebenzi sizwe ukuthi yena uvo lwakhe luthini bese sizomfonela ke sinani ke babukeli ukuze sibe ndawonye sizwe silithatha nje udaba size silifake eqaleni. Sibonge ke babukeli bethu bakwaDukuza TV. Siyamfonela ke babukeli. Hello. Good day, how are you, ma'am? Yourself? I'm okay, thanks. I believe that I'm speaking to Sivan. Sorry? Am I speaking to Sivan? My name is Savina. Sivina. Okay, sorry, wrong pronunciation. Sorry about that, ma'am. My name is Pumlan from Dukuza TV. I believe we spoke lately, isn't it? But you spoke with a guy by the name of Umandla. Yes, correct. Yes. I remember that, if I'm not mistaken, you set the meeting for today. I just wanted to confirm if the meeting is still on. We can still come, or maybe I wanted to hear from you if we can. The meeting is still on, or maybe you just showed no meeting, or you are at work, so that we can come straight there now. Well, Or maybe just come. The meeting was supposed to be for 12 o'clock today. Come again? And I did tell Manda didn't confirm with me. Oh, he didn't confirm with you. Okay, that is why I'm phoning just to confirm with you now. Is it okay today? Because even if it's not okay today, we can schedule any day and any time, because you have to tell us the time and the date. Okay. Well, so this is your number? Yes, my personal number, yes. Okay, so your name again? Pumlan Mhlongo. Okay. I'm going to save your number, and then I can confirm with you by later on today as to when we can make sure. Okay. Thanks a lot, ma. Thanks a lot. I very much appreciate the way you handle, the way you answered me. I very much appreciate that. Thanks a lot. Enjoy your day. I'll wait for your call, ma. Thank you. Thank you, Siva. Babukeli bethu ke njengoba senizwe lileke nani ukuthi ke uphendula uthini usisi nathi sicela nje ukucacisa iphutha elibe khona i-meeting ibihlelelwe namhlanje njengoba bengishilo kodwa bekufanele thina siconfirme ukuthi siyeza noma asizi. Kodwa ke isizathu ke babukeli bethu abathandekayo esenza ukuthi ngingaliconfirm usuku namhlanje sizoya kena baziningi inhlaka ebese sayihlanganisile ngibala wena i-labor desk ngibale nenyunyane ebeyisakhuluma nabo abasebenzi ebese ngibahlanganisele yona besafuna ukuzwa udaba laba abasebenzi ukuthi luthini. So ke ase ngithi ke ake ngilinde just ukuzwa i-outcome yabasebenzi behlangene nayo inyunyane ukuthi mase bekhulumile abasebenzi bathi inyunyane ayikho. So kunento engibahlanganisele yona ukuthi bekhulume nabo just for i-guidance nanokunye nje ukuthi mhlambe into bangayithatha bayibeke kuphi. So bagcine ke bengaliconfirmanga usuku. So ingakho ke usuku i-date ize yahlehla ke kuyena ke uGM wakulema restaurant ke esiligodlile igama okwamanje for the safe purposes ngoba singayithuka ke sesikhokha imali lezi esingenazo babukeli bethu. Sibonga kakhulu, sicela nje ukuthi nililandele udaba ngoba lisazoqhubeka kuseyisiqalo salo leli. Niqhubeke nje njalo babukeli nisibukele ni subscribe ku YouTube wethu nisibuke lapha ku Facebook na ku Instagram. Siyabonga.
Nginibingelele babukeli bethu bakaDukuza TV. Nginguphumlani wakamhlongo njengoba bengithembisile ke ukuthi ngosuku langolesithathu sizoza eBhalito endaweni yase lifestyle size kwenye ama restaurant esingeke sibize ngegama ngenxa yezathu ke ezithile. Ngihamba la nenhlangano yakaWASU iWASU inhlangano yeunion yakaWASU ephethwe noma engihamba nobaba umhlaba oqhamuka eThekwini ogcina ethe ufuna uzomela abasebenzi. Into eyenze ukuthi sideleke abasebenzi ba appointment bingo1 khona abanye besisabalindile abeqhamuka nabo eThekwini so bebedelayile aba under i-department i-labor desk abangaphansi kwe-labor desk so sithemba ukuthi kungekudala bazofika ngoba asifuni ukuphinde sihlehlithe isikhathi singaze sibe nenkinga ngaphakathi. Njengamanje ke babukeli bethu sisaya ngaphakathi udaba sesoliqhubeka kahle mase sibuya siza ukuthi ithini into sihambisane kanjani nomphathi nenkinga zabasebenzi. Ngibonke. But I am saying we hope in a big mass. Everybody knows. Ngoba thina sikhulumile sikwenzile kufanele sikwenze and wakhuluma kamnandi so kuningi sazoqhubeka sicinile bafethu ngoba whatever njengoba ngichazile ukuthi siyoke singene ngaphakathi sikhulumile sisazoke sichaze kahle kabanzi ukuthi sihambe kanjani sisazoba nesikhathi sinichazele siphinde nje sibingelele nanazi insizwa zethu besithe ziyeza sibe sesachaza sisangena ngaphakathi ukuthi zithe ukudelaya kancane engase ngibanike nje bethu ukudlulisa amazwi okubonga nanokuthi ikuphi abakuzwile ngaphakathi mfowethu ubike nje igama nanokuthi kanjani uqhamuka kuphi siyabonga. Ngiyabonga kakhulu ithuba ku KDTV lokuthi umuntu akwazi ukukhuluma namhlanje. Igama uThabiso Nkosi chairperson KZN National Labour Desk eyinhlangano enkulu which is working behind ukukhulula abasebenzi umnzima abakutholayo from the workplace from abaqashi. Sifikile namhlanje la eBhalito eToast sakhuluma nabaqashi sakwazi ukuthi sibonisane sihlale etafuleni ukuthi ngeke ngikwazi ukushare ama details ukuthi ikuphi exactly esikwazile ukukhuluma kodwa beku positive umqashi uya understand and going forward uthi uzokwenza kangcono kwezinye zezimo esiyibekile. Siyabonga bafowethu sibonga kakhulu ngizocela nangubaba umhlaba oqhamuka kwi site lenyunyani abonge naye kesho nje amazwi okubonga asho ukuthi bahambe uhambo labo lube njani ngaphambili. Sanibonani balaleli nababukeli siyabonga ukuthi niulandele okwaDukuza TV okwaDukuza usize kakhulu abantu bakithi lana nikhuluma noVusi Mhlaba Secretary General we-union ebizwa ngokuthi i-Workers Aid All Sector Union mawulifinqa ke sithi WASU. Thina ke aba founders e-union sibadala emzabalazweni but igama le-union lisha. Besilana ke roast sibonga kuKwaDukuza ukusivezela into ezibhlungu kanje. Ngeke sithathe ngalendlela benza njalo abaqashi masebebodi ba exposeka benze sengathi balungile kodwa ke la isivumelane khona one sithe akabiza abasebenzi lo mlungu aqinisekise sikhona ukuthi abudget ngeke aze bahlukunyezwe noma inini mabekhuluma into sathi akabatshele phambi kwethu. Yes Wabatshela on my records akhona ngiyacabanga nokwaDukuza urecordini. Into yesibili simtshelile ukuthi ngenxa yeinkinga ezibekwa abasebenzi si-union sizofuna umhlangano nabo sizoyikhuluma zonke lezi inkinga ngoba le ndlela asho ngayo yena ukuyibeka yokubeka ngathi bahle hayi akuyona le efunakalayo emzabalazweni wabasebenzi. So ke sizoyibhala incwadi nabasebenzi bacela bagcwalisa ama-forms e-union iWASU ngoba iyona base ababambelela kuyona abaqasi Drubeshile ufuna ilist yabasebenzi ababa members
ekuyobeke sengibhala sikwazi ukuthi kusuka ngesonto ezilayo sibe nomhlangano ngoba lezi inkinga abayishoyo eziningi le nkampani violate basic conditions of employment act violate nje all together ne employment equity act violate so nje asithathi kancane thina yikho into enhle esho umlungu siyabonga izwe lethu siyabonga baba umhlaba sibonga kakhulu ubaba umhlaba lo beqhamuka esidini lenyunyani all the way from eDurban bafowethu siphinde siyibongele sikwaDukuza TV ukuthi sikwazile ukuthi sibashiye abasebenzi bekwazi ukuthi behleke kucaca ukuthi khona okuncane okwenzakala enhlizweni zabo noma bebona thina bebona nezinsizwa kade sihamba nazo igqoke uniform kwacaca ukuthi hayike ufikile kwaDukuza TV ufike ngempela awufikanga ugalelekile sibonge sonke bafowethu ningakhohlwa ke usubscribe nisibheke na ku YouTube nisubscribe niye ku Facebook na ku Instagram sibonge ngiphinde nginibingeleleke babukeli bethu bakwaDukuza TV njengoba ngade sambileke saya endaweni yaseBhalito erestaurant singenile ke basamukela kahle ngendlela enhle akukho kubi noma indlela abasithathe ngayo konke kukhulumekile umqashi ke into akhala ngayo babukeli bethu ukuthi kunezindlela noma kunemigudu eyakilandelwe abasebenzi abangayilandelanga lokho and akasho ukuthi kuyinkinga kodwa uthi yena lento yamethusa ukuthi kufike seyibona kwimedia ngoba uqhamuke seyibona kwimedia uthi kuyamethusa lokho ngoba akukho akakuzwa ngabasebenzi yena uyafika mhlambe avakashe almost zonke izinsuku azocheka nje isimo ngoba uthi unama restaurant ala ku 30 kuyaphezulu and wenza ngakho konke okusemandleni ukuthi abhekelele abasebenzi bakhe ngendlela eright kodwa ke since ke insolo bengabhekiswanga kuyena bekuyibhekiswe kwe manager yabo nayibikhona sihleli nayo kodwa ke akuvumelekanga ukuthi ke sithathe isiqhamuke nama video angaphakathi since ke besingaphakathi kunama customer ngaphakathi esitolo kodwa nje sikwazile ukuthi sikhulume sathatha lezi esithatha izithombe engamandla ethu la esejabula khona ngoba egcineni sicelile ukuthi abize abasebenzi kube khona la azovuma khona ukuthi no basebenzi ngiyanethembisa ukuthi akukho la enizophathika khona kabi noma la kuzophula khona amalungelo enu ngoba njengoba kade sifike ne Department of inhlangano emele abasebenzi okuyinyunyani safika ne labor desk since kade bekhona ke nabo babuzile imibuzo yabo bakhuluma nabo bakhuluma ngabo since bona bezinemithetho thina ke imithetho singabantu abayazi kuphelela endleleni bona banolwazi olugcwele bathembisene ke nanokuthi kuzophinde kube ne meeting abazozenza sabacela ukuthi nathi ke belu basibize sibe khona ukuze sathi ukuthi siqhubeke njalo ababukeli bethu since sebazile udaba liqale ngathi kofanele silandele lonke luze lifike esiphethweni kodwa ke umqashi usithembisile ukuthi uzolandela udaba labasebenzi unoma ngolasemzini uzoinvestigator ngokwakhe kwangaphakathi ngendlela enhle samtshela ukuthi no kunokwenzeka abasebenzi bengakhululeki sasuggesta ukuthi noma sabeka umbono wokuthi akube nebhokisi lemfihlo noma i-suggestion box noma i-complaint box uze wenza ke ihlaya lokuthi ke sangathi lingafaka ngasendlini encane la kuya khona umuntu ngamunye sathi no nalapho inkinga ayikho as long into yomuntu izoba imfihlo babukeli bethu ngabe senza iphutha masingabonga kakhulu kunina ngesupport enisinikeza yona yokusubscribe nanokulandela nje zonke inhlaka esikuzona
zeze social network. Siyabonga nje kakhulu, sicela niqhubeke njalo nisilandele, nisubscribe, ningene ko YouTube, ningene ko Instagram. Ngeke ngabe ngenza iphutha mangababonganga nevakashi zethu esithe masishaya ikhwela zasabela masinyane ilokuzana inhlangano yethu laphayana elwela abasebenzi iwusa okuyi Workers Aid All Sector Union. Sibonga kakhulu ebathubele ubaba ekuthiwa umhlaba. Siphinde kube nabafowethu ababili esibabonayo lapha evidweni nabo beyibongela abaqhamuka eThekwini nabo abaqhamuka ngaphansi kweLabour Desk. Siyabonga nje kakhulu bafowethu, sicela njalo niqhubeke nosizo lwenu, ngaphandle kwenu asiyilutho ngaphandle kwenu, kodwa ngesupport yenu sizohamba siqhubeke zonke indawo, sifike nenkalo esasingacabanga ukuthi siyoke sifike kuzona. Siyabonga nje babukeli bethu ngentambama yangoLesithathu. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu abe nani, uNkulunkulu uyanithanda. Siyabonga.